Bhuti, sanibonani kusile iy'ngane zakwethu, iy'ngane zedlozi. Ngiyanibingelela nonke emagumbini amanamhlaba, emaqhumeni, emathafeni, ey'ntabeni. Ngiyanibingelela nonke iy'ngane zakwethu eNingizimu Afrika, ngempumalanga, ntshonalanga, ningizimu. Hhayi, ngiyavusela kusile madoda, kusile bomkhulu nogogo. Ngithi thokoza ntokamkhulu. Namhlanje ngicela sizokhuluma ngento nje ethanda ukuthi ithi ukubaluleka mbijana kwabanye ayizukubaluleka. Umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxwa ngofakazi nogemegeme umfungela. Ukuzibayekakile uma uvunga uzokuthanda kwawo. uMakhosi Mthandazo abambuka Nkosi yami bemdelele nabanye. Phela vele angeke uzobe bonke abantu abayobuka bebone okusemfihlakalweni ngawo. Please do make sure ukuthi uyasubscribe wena ofikayo noqala ukubuka ividiyo kamkhulu wasemakhosini, ngoba namhlanje ngizawukhuluma ngento ebalulekile. Inamba kamkhulu wasemakhosini sase-07287 sikhulume la ngane zakwethu. Kuyenzeka ukuthi usenkonzweni ufika abathandazi bagcwele noma kunjani, uyagula, kukhona inkinga ekuphethe. Baprofethelwe abantu, baprofethelwe futhi yonke into ibe clean, basinde futhi basindiswe, kodwa wena ungatonyulwa, uzuzise wena. uNkulunkulu noThixo usuke esenesizathu ngalokho okusuke kukuwe. Kuyenzeka uzwile umkhulu wasemakhosini ekhuluma into yasiqondana nawe, kodwa kwangalo kuza wangakuprofetha. Kuyenzeka futhi umuntu uthole ukuthi kuyakhulunywa, umfundisi uyashumayela, ashumayele into iqondane nawe straight. Bafike abaprofetha abaprofethe, kodwa lutho wena uqondana nasesangomeni enyangeni. Kuyenzeka uyalelwe, ehloleliwe umuntu kamnandi kakhulu. Fika isangoma wena sivane sisho 1 no 2 no 3 no 4, singakuhloleli njengaleya nto osuke uyizwile leya muntu. Kuyenzeka lokho. Inhloso nqangi kusuke kuyini? Kulabo asuke bezizwa ngomeni, wobheka inhliziyo yakho nento osuke uze ngayo nangendlela osuke uyiyo, if unama-doubt nokunye. Kodwa ngila ekuthenini wobheka ubizo lwakho, wobheka ukuthi kuyini into ethize ingenzeki ngesikhathi ebekufanele ngabe, why bekufanele ngisafarishe kangaka bekhona abaprofethayo, why bengayiboni le nkinga? Hhayi ngoba bengayiboni, uma bengakohlushwa, umuntu osuke nomoya elalela kahle, angikhathali ngisho kuthiwa umuphi. Sungaya kulawa Nkosi yami bacabile ukuthi bakhulume njalo noma into bengasafuni, akhuluma aze akhihlize amagwebu. Abanye-ke abasakwazi, abasakwenzi-ke lokho, semuntu nje wakhuluma uwarawara. Usungaya kulabo, kodwa ibambe la umuntu osuke esebenza ngomoya nosebenza ngedlozi. Ezinye izinto ziyambulwa, ezinye izinto ziyalinda. Kuyenzeka ukuthi nikhona nigcwele kulayini, utonyulo le kuthiwa hhayi woza, noma umiswe wena kade ufikile kungagcwele, utonyulo ufike emva kwakho kuthiwa bekuthatha kusebenze kade elindiwe. Ziningi izinto ezenzekayo. Lesi topic umuntu izinto soyiqhuba ngelinye lamalanga komunye ulife, kodwa umane uphawulana nikhombisa intshisekelo. Siyibuke le nto ngane zakwethu, sazokhuluma kakhulu nangokuthwasa, laba abathwasayo ukuthi imaphi ama-process, kwenzekalani kahle kahle ekuthwaseni, ukuze niqonde nikhule. Abanye benu bayeke ukubalekela ukuthwasa ey'khathini zamanje ngenxa yokusaba ukugobela. Abanye bayeke nokujaha ukuba nolwazi nokuthwasa isikhashana. Inamba kakhulu wasemakhosini 07287 nanyolukhuluma nje iqiniso ngikhulume, angijahe dumo, angilufuni yabeza Nkosi yami abaye bethi, hawu mkhulu, cela kube ngathi Nkosi yami ngaba nodumo. Udumo angilufuni ngoba luza namabibi amaningi. Ngiyathokoza. Inamba kakhulu wasemakhosini 07287 iyawudibana.
Ngibonga kahle i-birthday yami ngiyi-celebrate-ile iy'ngane zakwethu, kwakuhlobo omhlophe. Makhosi. Amen.